Oh, uhleli nomuntu njengamanje futhi. Ngicela amnike phone. Oh, ngicela ukuthi unikeze uphone lo muntu ohleli naye. Hey. Okay, mana. Angimi nikeza umuntu ohleli naye iphone. Hello sisi njani? Ngiyaphila. Ukhuluma nentombi yaThabiso wena ubani? Bonke ngiyathabisa ngisemathabisa umuntu. Angizwa? Umuntu ngiyathabisa ngisengathabisa ngoku. Uhleli nobani la ntweni? Ngisengathabisa umuntu wami. Umuntu wakho. Uthabiso sethe umuntu wakhe uyile umsebenzini musi. So iside chick leyo reni. Seso uside chick. Hayi umuntu wakhe kalozana mina nje owayiside chick. Yamus uthi umuntu wakhe. Niqaleni ukujola sisi. Kudala sinomntana ona 5. Yo. Ninomntana ona 5. Yeah. Ngicela ukuthi umnikeze iphone. Hey, this guy is unbelievable. Ngicela ukuthi umnikeze sisi, ngicela ukuthi unikeze umnikazi wefoni iphone, nikeze umnikazi wefoni iphone. Ngobani? Indoda yami lena ifoni yethu lena. Siyayishare le phone. Kungaphinde ngifonele futhi. Uyakutshela ukuthi umithisile. Ha. Aninaxesha lalonto uzazondlela lo mntana. Ngizazondlela njani lo mntana? Umithe nini? Sisi awuhlangene naleyo nto ngithi mina uyakutshela nawe ukuthi umithisile. Akantsheli ngifuna uyazi. That means it's going wrong. Ngicela ukuthi umnikeze iphone. Okay mandinike. Ina baby phone. Batho mithisi. Enafuni. Ngithisile mina, ngithise bani. Awuyazi leyo nto ukuthi umithisile ngoba ngikubhalela imosi test izolo. Yeah. Umitha kanjani nawe? Bisecting. Because ukuthini mathi mitha? Yazi inja lena. Okumithisile. Umitha kanjani? Ngimitha kanjani ubuza kanjani into enjalo kanti wena masisuke sihlanu suku ucabanga ukuthi kuzokwenzakalani? Leyo ngane akuyona ingane yami leyo. Akuyona ingane yakho angizwanga. Hayi kuyona ingane yami leyo. Ungalingi ungitshela amasimba wena. No, ngibuza ngamakhondomu imake phela. Amakhondomu enza. Angikhama ngaphakathi. Uthini wena? Imali yabo Uthini wena? ungisebenzisa nomuntu wami sihleli la ungibuza imibuzo ukuthi ngisebenzisa ikhondomu. Nomuntu wakho. Uyangiphazamisa yabo. Wait. Nomuntu wakho.